Ukukhona nokukhona kusebenza ngendlela yakho. Oh yeah. Mhlambe njengoba kukhona nalokhu kwesifazane. Yeah. Owesifazane ngichama ngakho kuphela. Okay. Lokhu wesilisa hayi Kukhona nje. kuyasebenza futhi. Hayi wena. Manje hey nami ngiyangidida lento ngoba ngijwayele ukuthi mhlambe lokhu wesilisa kusebenza ukukhona amasend. Okay. Manje angazi ukuthi kanjani wami yabo. Manje ngididekile nami angazi kodwa futhi didekeni kwami nabo futhi abantu banginezela ukuthi ngidideke abafuna ungisupport abohlangana. Uma ulala nentombi yakho balivuka uyafaka kwivagina yakhe na noma ligcina ngaphandle. Hayibo liyangena ngizoye ngikutshengise mase ngifike ekhaya. Hayi wena hayi khona hayi umshini uyasebenza umshini kangokuthi nje yazi mina malume nginamandla adlule wakho. Mtshele yeah phela yabo mina ukukhathala kwami angikuzwa mina ukukhathala. Mina ngikhathala masu sekuphelezela agibela itaxi ngaphinda futhi ngathola nalomjovo la ekuthiwa testosterone. Wow. Mina ngisho intombi yakho malume ngayithatha. Akayilethe la. Ngayithatha ukuthi manje angisathanda ukuthoma kakhulu. Ukuyenzeka uthola ukuthi mhlambe mina ngisho ngenze nangamabomu sengiyibona lento ukuthi labantu labo benza kanje ngoba bafuna ukubona mina. Ngingabi nankinga. Ngidlile ingane zabantu ngale. Ma. Ngempela yabo endaweni la ngihlala khona bangibiza ngothinani. Noma ngabe wofika uzobonani kodwa wahamba usuyibonile nobuhlungu bomnandi yabo. Oh yeah. Yonke lento ayikho inkinga. Ngoba yabo emhlabeni mangalibe ngithini engilibe ngisaba ukuthi ufuna ukuzongibona futhi ngaba ngingakalali namuntu ngize ngiba ne 32. Imagine. Yabo manje uyabo kwesikhathi ngazi ukuthi mawubona ukuthi ngaziva ngathi ngagxoba kakhulu khona uzohlabeka mawuhlabeka uyazi ukuthi vele uzohambeka kanzima. Inkomo ngingasho ukuthi imile la kuphela khona itotolozi ngoba itotolozi ngaphakathi yabo ngoba limile ngaphandle lo phiso ngaphandle awuphelele ngaphakathi usekhona futhi. Okay. Yabo lo phiso ngaphakathi kanje nansi inkomo yona la kuba njani manje yaqhakeka.